Sikuba Intokozo kwiningizimu nethini umlasi isiphingo lamonville Chesterfield Bayville umgababa Megabini amanzi mtoni following kwandengezi Pantown Maranhill umbilo Love Adams Mission kanye neTheku namaphethelo Intokozo FM uyithola ku-101.2 FM kanti sesitholakala ku-website www.intokuzofmradio.co.za. Download the app today. Intokozo FM ikhethelo labantu abasha. Ngivuka nombono kaSomandla ethi masikhuleke. Ngivuka nombono kaSomandla ethi khulekani mina ngivuka nombono kaSomandla ethi masikhuleke. Ngivuke nombono kaSomandla ethi khulekani. Ngivuke nombono kaSomandla ethi masikhuleke. Ngivuke nombono kaSomandla ethi khulekani. Ngivuke nombono kaSomandla ethi masikhuleke. Ngivuke nombono kaSomandla ethi khulekani. Uyeza uzolanda ibandla ngakho ufuna ukukufika endaweni yakho yokulinda. Uyeza uzolanda ibandla ngakho ufuna ukukufika endaweni yakho yokulinda. Ngakho ngihlala endaweni yakho yokulinda. Ngakho ngihlala endaweni yakho yokulinda. Uyeza uzolanda ibandla ngakho ufuna ukukufika endaweni yakho yokulinda. Bengishilo vele ngathi bayeza basendleleni bayeza bazotheleka. Apha mangami Siyethemba Musical Group khona ngaphakathi emsakazweni Intokozo 101.2 FM. Sinibingelele nganza kwethu sinamukele ohleleni. Sibona njani emsakazweni? Mfethu siyaphila ukukhala kusezi ngawusuzwile ngani yakwethu. Mfethu sicela nje ukuthi usintroduce wena ukuthi thina sikhuluma nobani and wenzani la egroupini wena. Okay. Lo okhulumayo igama lami nguSanele Sibongwa kaMtshali ngane wethu. Khona ngala endaweni yakaFelekisi. So kwi-SMG mina ngumuntu oculisa ku-SMG as like uchoir master. Okay. Yes. All right. Mfethu iqale nini ke ichoir le group senini nayo manje? Okay, ukuvuka kwe-SMG yavuka mhla ka23 kuSeptember 2022. Okay. Yes, because ukuyiqala kwethu sasinama competition, khona ama competition akabe khona for ama culture. Okay. Lama competition aba khona ezikoleni. Yes, ila ngabona khona ngathi no yazini ake ngiqhamuke naleli icebo
esingalisebenzisa ngasekhaya. Okay. Ngoba uma ngithatha ukubheka esikhathini esiningi amakhwaya agcwele kakhulu koMlazi, koMalikazi eindaweni eziningi. So thina njengoba sisuka kaFelekisi ayikho ngathi mangithatha ukubheka ayikho into ekwazi ukuthi igcine intsha ibhizi ngayo. Yebo bakhona abadlala ibhola but lokhu kuhlukile kakhulu. Yeah. Yes. So ke mhlambe kwaba njani ke uyiqala mfethu? Yathi mayiqala yabiqhuma nje iphushi yaphambili anjani ama challenges mfethu the time ke usanda kuyiqala? Ayona kwakunzima kakhulu nje ukukhuluma iqiniso. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi kwagcina sekulula ngoba vele esikoleni sifunda embambango sonke. Okay. So nje wasikade sifunda embambango beade senza igospel kuma competition besenza igospel eyisiqa. Yes. So ngawufaka lo mculo kubona bawujwayela ngesikhathi bewujwayela khona esikoleni. So kuthe sesiphumela ngaphandle sesifuna ukuba independent akuzange kube nzima ngaleyo ndlela because I majority yabo bese bevele sebeyazi into abayenzayo. Yes, bese bevele sebeyazi bese kukufundisa nje labo nalabo abafikayo abasha abafuna ukuzojoin. Mfethu kukhona yini into eniyiphushayo manje umsebenze niwuphushayo edike nawenza nina before mhlawumbe ukhona umsebenze ke nawenza as i group iqale ngomhla ngo2022? Bekungekho kuthene sesike sakwenza bekukuthi nje sike sahamba lawo mashow lawo but okwamanje sirecordile isingle. Okay. Uzungisondeze Nkosi. Yes. Isiphumile noma isazophuma? No hayi akakophuma. Oh madodhe he ngabe siyayizwa manje mhlambe inaso yini isikhathi ukuthi ngasenhlawumbisela ukuthi nizoyikhipha ngesikhathi esikuthi? Ngeke ngidlale ngawo kodwa asike silindele mhlambe ngabo August izobe sivuthiwe. Izobe sivuthiwe ngabo August. Okay, seniyiqalile kodwa manje niyayiphusha. I mean niyiqalile manje ukuyirecorda nisebenza nobani kuyona leyo simazi ukuthi nje khona abantu eseniqalile nisebenza nabo or enizosebenza nabo. Okay, siqalile sayiphusha umfowethu esirecorde kuyena waziwa njengo talent echiliza abanye thiwa kunento ekuthiwa i-studio name. Oh yes. Yes, waziwa njengokhulumeni owakhona ngasendaweni yangasekhaya. So umuntu esijwayele ukusebenzisana naye ukuthi siqophe ingoma zethu. Mfethu imvamisa ama groupini njoba nina benifunda ndawonye mhlawumbe abanye basafunda abanye abafundi abanye basahlala ekhaya njoba behlala ekhaya nje kuba khona isikhathi la ukuthi umuntu athi methi yo practice or ne performance enisuke ninayo fanele nikhulume nomzala umzala anqabi injani support kubazali bama individuals nje uma ukuthi kufanele nina niyo performer or mhlawumbe nibe ne practice? Akeke ngidlale ngawo I-support siyayithola kubazali siyayithola I-support enkulu okuthi ke mhlawumbe kuma kuvela indlela ethuke idinga imali edinga transport uya phela umzala akhala uyabo ngesimo sokuthi angeke sihlezi nemali but siyayisibe nendlela ukuthi sizama ukuthi sikwazi uku-accommodate kasonke because yabo njengoba siba ngaka nje siyikhwaya akubona bonke abazofika nemali uma sihamba. Yes nanokuthi uma mhlawumbe sineyinhlelo zokuthi ngama performance asebusuku kanje kuyangiphoqa ukuthi mina as leader eSMG ngihambe ngiye khona kube kwemember especially abantu besimama ngoba phela kusuke ngingaphephile ebusuku yabo so kuyangiphoqa ukuthi mina ngiye koqinisekisa khona ukuthi no umntwana uzobe safe. Then mase sibuya kwi performance mina ngiyasenza iqiniseko sokuthi ngibaphelezele ngibashiye emakhaya bese kuyimande ngigodwa ngekhaya. Ay mfethu ngiyayizwa leyo and futhi phela abazali ngesibasole ngoba basuke befuna ukuthi izingane zabo zihleli iphephile kusaphephile la ngaphandle and mhlawumbe ngeke ngibone noma ke nginalento ukuthi mawusuke khona umuntu oyileader lapho naye suke bemthembile abazali njengomuntu oyileader ukuthi uyena umuntu abathi mabethi amathembe ethu siwabeke kuwo ukuthi umunye uphumile wayapi ke sobuza kuwena ukuthi ngoba uphume ngegama lakho. Ngane kwethu ngifuna ukuthi sizwe the song number 2 enisiphathele yona okuyinqikithi yengoma ke ngicabanga ukuthi sifuna ukuthi cha hayi manje sesihomaphile ngeyokuqala yona ke ekuyithina ngempela ke sinje thina masikhona siba nje mfisa nisizwe bafethu ezinye enye yengoma elandela kuze siqhubeke kamnandi ke neshow ngineminye imibuzo enginayo ayinziye imilula kakhulu engifuna ukubuza yona. Alright budwa asingene sivukele nawe sivukele nawe sivukele nawe sivukele na wena sivukele sivukele na wena sivukele
ungamthola ofana noJesu nawe ungamthola ofana noJesu nawe ungamthola ofana noJesu nawe ungamthola ofana noJesu ofana naye ayi ofana naye ofana naye ayi ofana akekho naye ofana naye ayi ofana naye nawe ungamthola ofana noJesu nawe ungamthola ofana noJesu. Mina nje ngivume nina nina nginivumile ngeke bafowethu mawungiphikisa mlaleli lapha ekhaya angeke ngizwe ngawe ukuthi wena ngabe uyangiphikisa noma uyangivumela mina ngizulozolo lodwa ama voice ahlangene yonke into ihlangene ngane wethu mhlambe nje ubanina niqalile zikhona yini indawo eseningena zihambela mhlambe namanye ama competition eningena ahambela and nafike nenza njani uma ukuthi kunawo ama competition or ama event nafike nenze ezibukwayo or mhlambe naba nama challenge ekuthile nenza kanjani ama competition asikakuwangeneli okay yes asikakuwangeneli sisahambe nje ama show cause ama show ishow yethu yokuqala esayihambe le yeqiniso okay yes ila khona ababeqala ngawo kuhamba khona ishow cause kulento esikuyona ka music yes njoba bebasha nje bafunda kakhulu kuma show ekuthenini bafike babuka ukuthi abantu bayimisela kanganani emakhwayeni indlela yokwenza ayifani yes so ilezo indawo esayihambe nalawo ma performance la eswathola emasontweni nalapho emcimbini esibizwa khona injani support emabandleni ma ukuthi sesenibizile amabandla niyakhona injani support ibakhona lento ukuthi bathi hayi amakhwaya abantu abavama ukucula amakhwaya bacishe bafane inqwana abantu abadlala ama keyboard esontweni ukuthi hayi kulokuthiwa abakholwa bani bayapopoloza ngamazwi abo banjani injani support manisuke nifikile nini emabandleni isupport siyayithola ngana kwethu kulamabandla angasekhaya yes siyayithola isupport njoba nje kusikmarch manje kunamabandla asicelile ukuthi sifike enkonzweni zephasini yes so bazokwazi ukuthi basorganizele vele something sesivele sesitsheliwe ukuthi siyacelakala ukuthi sonandise inkonzweni zamaphasika abazobe beyibambile bona shothi amabandlenu awakhohlwe inina nikho anikho nonke anikho mfethu mhlambe ke emicimbini nje nike nayihamba akhona amacike seke nake nawabona noma nahlangana nawo ngoba phela kuwe ukuthi makunama event thizeni niye khona kube khona amanye amacike nike ni share istage now mhlamba khona amanye amaciko eningathi nina hayi no lawa mfethu sathi masifika nathi saba namanzi emadolweni sathi ukuthuka ngoba kwakukhona usibani ay khona la esakhona elovu yes elovu angisakhumbula kwakumcimbani kodwa nje kona kwakujajuliwe safica khona email voice yasemlazi ekuthiwa ivoice yes email voice safica yona ngikutshela ukuthi zangene emadolweni zasabi ingane ziziqala ukubabona bengakwenzi lutho oh yeah bengakwenzi ngokuthi nje bakhona ngokuthi nje bakhona madoda ngokuthi nje bakhona basaba ngabuye ngaba nalento ukuthi ukusaba lokho abanako manje ikona lokhu okuzokwazi ukuthi kubakhulise ekuthenini entweni abayenzayo abagxile kakhulu kuyona ukuze ba improve ngaphezulu kwaloko abayikona manje mhlawumbe mfethu kumaciko asethe ukukhula akhona amacike nike nithi kuona yazi masingase sisebenze nosibani imfethu singave sibonde cha ngempela no sesirijile lento esiyifunayo nesifisayo yes kunabafowethu
mina kahle isikhathi esiningi mina ngibukela kubona yes ukukhuluma nje iqiniso limsulwa isikhathi esiningi mina ngibukela kubona futhi mina okuningi ngikufunde kubona oh yes yes ukukhuluma nje iqiniso okuningi ngikufunde kubona kunomfowethu umaster wesiluthando yasemalikazi oh yes umaster wesiluthando yasemalikazi ubhuti lo yangifunde kakhulu kuyena namanje futhi ngisafunda ngoba usaqhubeka usangiqeqesha ngoba kule minyaka ngikuyona mina kuyathusa ukuthi sengavele ngisukele into kanje yabo nomunye ulokhuza uNdabenhle Mtseko uAsa yes wasefolweni uchoir master omphathi weDurban Voices oh yes yes abantu labo engibukela kubona isikhathi esiningi ngipointa izinto lezi eziningi kubona then bese mina ngiyazihlanganisa ngifuna ukuthi kube khona something nami engizoyicreate one day kushiwo kuthiwa kukhona la eyakhona ucishe enza into ecishe ifane nosibanibani kanje okubona no abantu abaphambili nawo benza kahle kakhulu ngane kwethu mhlambe sesizophetha nje nina njoba nabantu abakhulayo bafethu niqalile umusic queen mhlambe khona ama plans enithi nawo beside I single track enithi nizoyikhipha noma ngingasewona lo nyaka enithi nina mhlambe khona ialbum engase niyikhiphe mhlambe kwiminyaka ezayo and le track enphezukwayo manje mhlambe iyobe itholakala ezinkundleni lezi ezidayisa umusic or iyotholakala kunina yini kulonyaka lo besihlelile sisaphezwe kwenhlelo okay ngoba asikakofuna uqala isikhipho soku then into ingabe isenzeka bese kuthiwa sihlulekile yeah bekahle kahle besihlela ukuthi kulonyaka sibe neshow alright silethe ibe ngasekhaya okay yes silethe ibe ngasekhaya okay kule ngoma lesesi recordile besifuna futhi ukuthi siqhubeke sirecord ezinye alright yes sifisa siqhubeke ukuthi sirecord ezinye sikhona solokhuza zizobe itholakala la ngidaweni la khona ukuthi ukhona ukuthi uyidownload yes sizozama ngayo yonke indlela ukuthi sifake khona lapho okay kenzeka ukuthi sobe sikhona nathi right before sivale mfethu siyazi ukuthi zamaciko mfethu asemancane I-support nike niyidinga kakhulu even nabasebaziwa I-support bake bayidinga kakhulu kuma bookings mangingathiwa thatha nali ithuba khuluma nomlaleli ekhaya okuyena umuntu ofana niqashe umcela ukuthi mfethu sikhona nathi silindile mawukuthi ipasi kalibhekile siqashe kani yakwethu sikhona uma kuthiwa sincencele wena ngithemba ukuthi ke njengoba uthi angizinqenqele yes balalela impela inkosi yami ngiyacela abalaleli lapha emakhaya ukuthi uma kukhona ongakwazi ukuthi usize ngakho siyacela ukuthi usichase sikwazi ukuthi sikhuphule ibrand yethu esiqalile njoba siqalile lento siqale eminyakeni ongathuka kwawena njoba uma sekuthiwa uyabona la manje ungayibonela abantwana abancane kodwa amaphimbo amshona uxakekile uthukile yabo so siyacela ngiyakuthembisa ukuthi angeke uzusole sokunika nje ukudla kwendlebe okuzokuthokozisa kuphinde kukulapha enhlizweni ngoba uyasho umbhalo eBhayibhelini uthi umhlabelelo uyamthokozisa odabukileyo siyacela nje kakhulu sikwazi ukuthi siphushe nezinto esifisa ukuyiphusha because le industry esikuyona izinto eziningi idinga imali angisho ukuthi sifuna imali but siyacela ukuthi ngoba ukusixhasa kwenu kuyosithatha kusibeke kwenye indawo nathi sikwazi ukuthi siyozidayisa lapho noma ingasabanga mayelana nokuthi thina sibenefit ekugcineni ukuthi nje sibone masifikile endaweni kunomuntu ozosithanda asifisele okuhle asifisele ukuthi asise endaweni ethile siyo representa something ngithemba ukuthi uzwile mfethu sesithi ke abafisa ukunilandela enkundleni zokuxhumana nabafisa ukunicontacta benza ama bookings banithola kanjani banithola kuphi khona ama video eniwenze nifake ko TikTok kulamalanga awuconsi phansi umuntu uma ufaka ivideo nje uyithuka sewuhlangana nomuntu uthizeni ni khona la nitholakala khona banithola kanjani okay iSMG iyatholakala ku Facebook ku Facebook uyabhala uthi Siyethemba Musical Group then uzothola yonke into oyifunayo ngeSMG uphindwe lapha ku TikTok ku TikTok ubhala ama initials eSMG awulibhali liphelele uthi S uthi dot uthi M uthi G uthi 71
uzoyithola yonke into wonke ama video eSMG. Awuyiphinde Kulotuza ku TikTok yeah ubhala ama initials eSMG. Alright. Ubhala uS Yeah. uthi dot uthi M uthi dot uthi G bese uthi 71 egcineni. 71. Yes. Alright. Bese kuthi ke abafisa ukunibooka ke bani contacta kanjani ngane wethu? Okay, abafisa ukusibooka sibengasebenzisa inamba le engizoyibiza. Okay. Ukuthi nje ubhale uthi 0664 0664 9 922 126. 126. Yes. Noma ngasikhathi seni noma kubekiwe. Noma ingasikhatsini. Okay, hayike. Kulungile. Right ke ngifisa ukuthi ke nginikhiphe kodwa ngengoma yena enizoyishaya. Before ke nginidedele ngenze nje makufikile ama members. Umuntu az introduce yena ukuthi sanibona igama lami ngusibanibani wakabani ngicula indawo ukuthi. Igama lami ngusibanibani wakabani ngicula indawo ukuthi. Kuze sibeze ukuthi bezwe nasekhaya ukuthi awufikile emsakazweni mase sikunike mase ke sesho ukuthi hayi usimzwile uzobe sesho kusasa esikoleni ukuthi simzwile ukuthi bekhona naye siqaqala noma ingakuphi singaqala noma ingakuphi kwenza ukuba sithi 1212 before isikhathi now bethe asiqale ku left wami usondela kancane kwi mic wesele wasikuzwe kahle nje ukuthi usibani bana wabani ngicula indawo ukuthi sanibonani igama lami nguwethu isibongo kwakamvune ngicula uthena la ku SMG. Alright madoda ngiyiqala ke le ukubuye alright lungileke sanibonani emakhaya igama lami nguAnelisa wakacele ngicula soprano la ku SMG. Alright sanibonani emakhaya igama lami nguAyanda Sibongo Kanzimande ngicula usoprano. Okay Zobona emakhaya igama lami nguSamngeli Sibongo amaphumulo ngicula uthena la ka SMG. Oh my god yazisha ngesikosho ngathi ngithandaza. Sanibonani emakhaya okhulumayo wanele wakwamsomi ocula uthena. Alright ngithi uzothi ushaya isoprano. Sanibonani emakhaya igama uMandisa akachiliza ngicula usoprano and ngiyalida. Sanibonani igama lami Mbongeka Sokhulu ngicula usoprano ngicula ualto futhi ngiyalida. Jack of all trade. Sanibonani emakhaya igama la ngamagama amaningi. Igama lami nguSimango ngothi uScott ngwakhwela Sibongo ngicula u10 ngiyacula nje. Sanibonani emakhaya igama lami nguSithandiwe Sibongo Angcobo ngicula usoprano noalto. Sanibonani emakhaya igama lami nguwanele isibongo kwambili ngiyafuthe kwayini. Idila nesifutho nje insizwe. Yenze kunye. Awuyakhesheza. Amadoda. Sanibonani emakhaya igama usiphelelo wami abangaziyo bangazi kumanyo ngiyacula uthena ngiphinde ngilide futhi. Okay. Ngibingelela abalaleli emakhaya igama nguPethe Sibongo akamvuko ngicula ualto. Alto ngena ngalapha ungwasaya uvanisa ungene kule duze ungene kule duze ngizothanda ukubingelela umde kakhulu asithi kanje sikulungisela nazo iza kuwena ke le. Sanibonani ngizothanda ukubingelela abalaleli emakhaya phinde futhi ngibonge nakumaya ukuthi angivumele ngizila igama lami nguAwande wakambili ngicula ualto. Okay fika ukhonze kuma uthi ufikile. Sanibonani emakhaya igama nomfundo isibongo umngoma ngicula ualto ngibuye ngicula soprano la SMG. Sanibonani emakhaya igama uThobeka wakacele ngicula usoprano ngibuye ngicule ualto la ku SMG. Sanibonani emakhaya igama uphindile wachiliza ngicula ualto. Okay siyabonga kakhulu bese siba no cameraman yena akaveli ke ucameraman ke uvamsile nje vele ukuthi ucameraman abaveli noma ngingathiwa umabona kodwa abaveli 26 after the hour of u8